Thokozani makhehla, thokozani bogogo, thokozani bomkhulu. Ngithanda ukunibingelela futhi ilanga lanamhlanje makhehla amadala bogogo nabomkhulu. Ngithanda ukunifundisa, ngithanda ukunibonisa indlela, ngithanda ukuthi niyazi ukuthi imvelaphi yenu ihamba kanjani, iyaphi kanjani. Ngempela nje ngithi ngithanda ukubonga, ukungamukela nokusubscribe to my channel, and so that you can learn and grow spiritually. Today ngizobe ngikhuluma ngezinto eziningi nje ehlukahlukene, and I hope you'll understand, and I hope ukuthi ke manje sizo-communicator, sixoxisane, sibonisane, and ngiyaxolisa kakhulu ukuthi bengaloku ngingaphosti lutho, bengisabanjwa umsebenzi. Nokusho kanjalo-ke makhehla, let's see, ukusho kanjalo-ke makhehla, izinto ezidlozi zithanda ukuhlonishwa ngendlela eziningi ehlukahlukene. Now today ngizoqala ngikhuluma ngempepho. Impepho nje yona iyodwa, you understand? So impepho yona iyodwa-ke makhehla, it's very important edlozini, it's very important emoyeni womuntu, you understand? Now I like to make an example ngomoya. Angithi umoya awubonakali, umphefumulo womuntu awubonakali, siyaphefumula kodwa umphefumulo wethu asuboni ukuthi isima kanjani, kodwa siyaphefumula. Ngithatha kodwa mawubanda uyabona ukuthi uphuma like nje when we breathe, the color of umoya wethu ukuthi like umhlophe kanje. Now nempepho ikanjalo, mawubona intuthu yale mpepho le kahle kahle impepho ixoxa nomuntu makayishisile, you understand? So ixoxa nomuntu ngendlela eziningi ehlukahlukene, ngoba wena noma ukhuluma izindaba zakho naye le mpepho le iyakurespond kuya ngentuthu yakhona ukuthi isha kanjani. Angithi yabo, kuya ngentuthu yakhona ukuthi isha kanjani, and ukusha kwakhona kuhamba kanjani. Angithi yabo. So ke for an example, angithi yabona ukuthi intuthu yakhona imhlophe, leyo ntuthu le ukhuluma nomoya wababa mkhulu, ngoba njengoba singababoni ngenyama sibabona ngomoya. So lo moya lo ophuma kule ntuthu le ntuthu yempepho, it simply means ukuthi sikhuluma nomoya wabo, simply means ukuthi sikhuluma nabo, sikhuluma nomoya, sikhuluma nabo, sikhuluma nemphefumulo yabo, sikhuluma nama-souls wabo. Angithi yingakho siphahla ngempepho, you understand? It simply means ukuthi le ntuthu le mayiphuma njengoba le ntuthu yakhona imhlophe, simply means ukuthi sikhuluma nani, nomoya wabo futhi, ngoba nempepho le sikha from the ground. So nabo amathambo abo amhlophe angaphansi. So now masithatha le mpepho le, sithatha umphefumulo wabo, siyawubuyisa, sixoxa nabo, so that sizokwazi ukuba ne-communication ezwakala. Yingakho impepho ibalulekile ezintweni zamadlozi, ngoba yiyo eyenza ukuthi izinto zivuleke, yiyo eyenza ukuthi izinto zibonakala, yiyo esihlanganisa ngisho namadlozi wethu. Yingakho siphahla ngempepho, ngoba le ntuthu le ephumayo, le ntuthu le emhlophe ephumayo, umoya wabo babamkhulu. Le ntuthu le ephumayo umoya wamakhehla. Angithi yabona. So that's why sishisa impepho nanoma siphahla, ngoba si-communicator namadlozi. Angithi yathiwa si-communicator nabo babamkhulu, sifuna ukuthi sihlangane, sichumane ngendlela efanelekile. Yingakho sishisa impepho, you see. So now impepho, it's something a very very yila siqala khona masiza izinto, yila siqala khona, yila sithi nanoma senzanye amadlozi siyaba include labantu amakhehla, siyaba include ku whatever le esiyenzayo. So that's why sishisa impepho. So now to show that ukuthi baya respond nanoma shisa le mpepho, babona intuthu yakhona iyaphezulu ishisa iba straight, that means ukuthi bayavuma.
whatever le uyikhulumayo bayayivuma wena mntana ekhehla, whatever le uyixoxayo, whatever le uyidilivera kubo bayayivuma wena mntana ekhehla. Like nenza isivumelano esithize, angithi atho. Now mawuzobona impepha yakhona ithi nje iya emasayidini ingamanga endaweni eyodwa kodwa iloka iyalele, which means ke they still negotiating about whatever there wena uyicelayo, or kukhona ukungavumelelani kahle ngaloko, angithatha yingakho uzothi uyayiphahla kodwa ubona intuthu yakhona iyalele, which means ke there's some disagreements about whatever le uyicelayo, angithatha. So ke which means in other words bafuna ukuthi bayenzele something before you can get that, angithabona. So impepho ixoxa naso uloku ishisa yona le mpepho yakhona uzobona iyale nale, ozibuza ukuthi kahle kahle why le mpepho lo ingashi straight. So mayale nale, so kunenkulumo basayidikadika amakhehla, kunezinto abasayilungisa, and regarding to whatever le uyicelayo basayidikadika, basayiverify ukuthi vele isikhathi na ukuthi ungayithola whatever le uyicelayo, or kusamele ulungise 1 2 3 4 5. Wena muntu ophahlayo, wena awukabi right ukuthi ungayicela leyo nto leyo, or bona basasendaweni ethize, they still occupied about something, ngoba nawo amadlozi bayakwazi ukuba occupied at sometimes, angithi yabona, babe occupied, babe busy ngenye indlela ngoba zikhona izinto ezibalulekile basayilungisa ngempilo yakho, you understand. So uzothola impepho yakho iyale nale, uzibuza ukuthi kahle kahle kwenze njani, kanti no le mpepho lesizoyixoxa nawe uthi no sisalungisa okuthize, or wena muntu awukabi right, or lento leyo esicelayo sisayibhekabheka ukuthi vele if kufanelekile, or wena muntu silungise before uzothola lokho, angithi ungamangali mawubona impepho yakho iyalene, which means ke hanika kabi nesivumelano, the agreement, you haven't reached the agreement yet wena namadlozi wakho, you understand. So kubalulekile ngaleyo ndlela le mntana ekhehla ukuthi uku-understand lokho ukuthi impepho ixoxa nawe ngaso sonke isikhathi, you understand. And kunempepho eziningi ehlukahlukene thina esishisayo, njengoba zihlukahlukene kanje nathi thina abantu abaphila phansi komthunzela ngasihlukahlukene, ingakho kuba nempepho ehlukahlukene ngoba futhi namadlozi ahlukahlukene, angithi athola. So ngesinye isikhathi kunempepho yamawele, kunempepho yesiganga, kunempepho yomfula, angithi zihlukene le impepho lezi ngoba namadlozi nawo self ahlukahlukene. Ngesinye isikhathi uzothi uphahla ngempepho ethize kanti no kufuneka impepho ethize, angithi athola. So ke kubalulekile for you ukuthi niku-understand lokho, and then ke nizokwazi ukuthi nibe nempumelelo. And then now ngingena okunye futhi ukuthi manje yazi umuntu angaba na everything in the world, you can have all your luxury, you can have everything, but now if umphefumulo wakho awukho right, you have nothing. If you have umphefumulo wakho awukho settled, if you are not at peace, you have nothing. Uyaphila ngoba kumele uphile, kodwa the most important thing it's within here, you understand, it's within your soul, it's within your heart. So if inhliziyo yakho nayo isinokungabaza ukuthi if inhliziyo yakho it's unsettled of something, how can be right? Ungaba ngisho nimali engakana, ungaba ngisho nani, kodwa the most important thing it's ilento phakathi kwena ukuthi vele at peace kangakanani, angithi yabona ukuthi njalo. So now it's very important for umuntu abe at peace, so that ukuthi akwazi ukuphokophela aye phambili, angabi nokungabaza, angabi nani. Yebo ama-challenges azohlala khona ngoba singabantu, and then ukutshengisa ukuthi vele siyaphila, kodwa kwamele umuntu ahlale abe at peace, so that ukuthi izinto zakhe zohamba zivuleke, kungabi nokungabaza, kungabi na-next, kungabi nalutho, angithi yabona into ezinjalo. So now you must know this, makhehla, ukuthi if you are not at peace, you have nothing. You absolutely have nothing. So now it's very important for umuntu ophila phansi komthunzelanga abe at peace, aphile umphefumulo wakho ube settled, ungabi nokungabaza okuthize, angithatha ngoba
umzimba wethu akusumzimba wethu ngoba umzimba wethu ngoba kukhona abantu siphila nabo phakathi kulo mzimba wethu. Angithi yabona into ezinjalo. So now we as people, we need to understand that we need to follow izinto zamakhehla ngoba yizo ezisiphilisayo. Siphila kanje ngoba abahlezi basibhekile ama-angels wethu. Angithi yabona into ezinjalo. So it's very important for umuntu aku-understande lokho and akulandelele angakuyeki nje ngaleyo ndlela le. Angithi yabona into ezinjalo. So it's very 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 important for umuntu akwazi kona lokho. So nemakhehla ngicela ukuthi ngempela nje silandelele izinto zamadlozi, siphokophele siye phambili, sifunde, sichubeke siye phambili ngoba lezi zinto zamakhehla yebo zikhona. Yazi nokuhlangana nabantu azibuza ukuthi why mina, why me, why bangakhethanga muntu. So mina I like to ask, ngithanda ukubuza lokho, I like to ask abantu leyo question nami ngithi if not you ubani. You understand? So now this is like a puzzle, makhehla. This is like a puzzle and you need ukuthi uhlanganise le puzzle le. Kuphuma kuwe ukuthi wena uhlanganisa kanjani le puzzle le. Angithi at all. Kuphuma kuwe ukuthi wena uhlanganisa kanjani le puzzle le. Mawuzala uphuma ihlangene impela kodwa immediately uvula izandla zakho, everything ziyahlukana, iba scattered, ziyahlukana, enye iba le, enye iba le. Now yila impilo iqala khona ke mntana ekhehla. Yila wena ke muntu kumele uqala uhlanganise, utabalaze, uhlanganise izinto zakho ke manje. Yila kumele uthathe 1 2 3 ukuhlangana ubeke endaweni one so that ukwazi ukubona your purpose of in life ukuthi kahle kahle yini. Angithi yabona. So now yila ubona impilo khona. So immediately as wingane izandla zakho zivuleka kanje, zithi ke manje impilo yakho iyaqala. Zithi ke manje kuyophuma kuwe ukuthi manje ke wena lapho uqhamuka khona kini bazokwakha kanjani ukuthi ufinyelele nama goals, wena bazokwakha kanjani kini ukuthi uthole your purpose in life. Angithi at all. So immediately mase sivuleka kanje, each and everything lebo iphethe usazalwa iyashawalala, iyagqwala siganga, igqwala yonke indawo. So it's your task as a human being ukuthi uyilandelele lezi zinto lezi, uhlanganise izinto zakho ukwazi ukuthi yini wena uzalelweni kulomhlaba. Angithi at all. And so that uzokwazi ukuthi uphile ngakho ngoba abantu badukile, balahlekile ngoba habazi ukuthi bazalelweni, abazi ukuthi bayaphi ngempilo ngoba they are too ignorant about certain things. Izinto ukuthi umuntu azazi, you should know yourself spiritually first. Angithi at all. Kumele uzazi ukuthi ubuwena, ukuthi ungubani, uyaphi kanjani. Now so lento le iqala egameni lakho mabakunika igama lapha kimi. So your destiny in life iqala egameni lakho ukuthi who are you. Angithi at all. Before anything else, before uvula izandla zakho baqala egameni lakho ukuthi wena ubani. Angithi yabona into ezinjalo. So now wena uphilela igama lakho, uphilela igama lakho, yilo elizokwakha, yilo elizokuhambisa kuyo yonke indlela ekumele ukuthi uzambe kulomhlaba. So igama lakho yilo elizokubonisa ukuthi kahle kahle who are you and you need to follow that. Angithi yabona into ezinjalo. So ekhaya mabakunika lelo gama lelo, maybe abazi ukuthi why bakunika kodwa nje kusuka kunesizathu esokuthi why leli gama lelifikile emakhanda wabo ukuthi bakunike. So igama, it's the most important thing that a human can have. Angithi yabona into ezinjalo. Into ebalekile kakhulu ukuthi umuntu abe nayo ngoba yilo elukakhayo umuntu yilo elukakhayo and yilo elikwenza ukuthi uzazi ukuthi ubani, uyaphi kanjani. So immediately uqeda ukuthola igama lakho ila impilo yakho iqala khona. And then the second part ila uvula izandla zakho khona ukuthi manje ke impilo yami manje ke iyaqala ke manje. Kumele ngicale ngihlanganise impilo yami ngikwazi ukuthola ukuthi kahle kahle ngizeleni and uyiphilele lento le uzele kulomhlaba. Angithi yabona into ezinjalo. So it's very important for you ukuthi ukwazi lokho and ukulandelele and ungabazi. So igama lakho into ebalekile kakhulu wena mntana ekhehla. Ingakho nathi Zangoma
masingena ephehlweni siba nelinye igama ngoba igama yilo elisenza ukuthi sibe lento esiyiyo. Angithatha igama into ebaluleke kakhulu, ingakho uma ungena ephehlweni uthola igama ugobela ngeke akunikwe, uzonikwa abantu abakini ngoba uzophila the way lo muntu lo kade aphila ngakhona and beyond that, you understand. So ingakho igama kuyinto ebalulekile, uzala unikwa igama ngoba yilo ezohamba libumba impilo yakho and uthole ukuthi uyaphi kanjani. And futhi ukuthola ukuthi-ke manje masongena ephehlweni uthole enye igama, lelo gama lelo mntana ekhehla iligama leli eliphiwa habo babamkhulu, the way kade baphila ngakhona. So now lelo gama lelo nalo uyalisebenzisa ngoba yilo ezohamba lukulungisele zonke izinto, yilo ezokuhamba lukuvulele whatever le ekumele ukuthi ivuleke. Angithathwa. So which means sowuphilela lelo gama lelo, wenza imisebenzi ngalelo gama lelo. Abanye abantu bahlupheka kanje empilweni zabo ngoba bahlutshwa igama nje, bahlutshwa igama nje, just igama nje, ubona izinto zingahlangani kanti into efunekalayo la ukuthi bamenzele umsebenzi othize for bamnike igama, you understand, so that impilo yomuntu ikwazi ukuhlangana iphokophele phambili. Angithi you understand. Igama lakho, it's who you are. Igama lakho yila, it's like light empilweni yakho, like nje yokubonisa ngisho ukuthi kahle kahle uzeleni kulo mhlaba. Igama lakho into ebalulekile, igama lakho it's a curse and it's a gift, you understand. So now as abantu kumele sibe aware futhi ukuthi abantwana bethu sibanika amagama maphi, ngoba whatever name that we give them the way bazoba ngakhona empilweni zabo. So immediately ukhipha nawe ngelizwi lakho ukuthi wena uzoba uThabo, wena ngalelo gama leli lakaThabo impilo yakho kumele ibe nenjabulo and kumele ujabulise nabanye abantu, kumele ube yinkanyezi ngenye indlela ethize because of igama lakho. So-ke kumele ulandelele igama lakho, and wena as umuntu angeke ube aware vele ukuthi uzolandelela igama lakho, kodwa ngezinye indlela uzolilandelela igama lakho mntana ekhehla, so that-ke manje uzobona ukuthi kahle kahle uzeleni kulo mhlaba. Angithi abantu nje, so igama lakho it's the most important thing that you can have as a person. So-ke manje-ke I need you guys to understand that ukuthi your name is your shield, your name is who you are, your name it's something extraordinary. Angithi abantu njalo. So now ingakho nathi zangoma sinamagama ngoba kwamele siphile and kwamele sisebenzele and kwamele sibone impilo zethu. Lamagama lawo futhi ayakwazi ukuthi thina zangoma sikwazi ukusiza nabanye abantu ngalamagama wethu ngezinye izindlela, you understand. So igama is the most important thing, and nezandla zakho it's the most important thing. Life is a puzzle that you need as a person ukuthi uyihlanganise so that you can know your purpose in life. Life is something that you need to take seriously, do not take for granted. For you to have impilo smart, for you to have peace within your heart, do not neglect your spiritualities, do not reject your name, do not reject your heritage, do not reject your culture. Definitely sure you'll have peace. Okunye ukugula okuzayo emuntwini, it's because of you do not have peace within you. That's why abantu bagula uthole ukuthi hayi khona izinto zihlangane kanti no, because you do not have peace within you. So the most important thing here is to have peace. Have peace, have peace, have peace, and then yonke into yakho izohamba ifuleke. So-ke makhehla ngaleyo ndlela leyo ngithi asichubekeni ngendlela zethu. If you have any question, I'm here to answer any question that you have. Please do subscribe and let's communicate further and let's learn. Do not neglect your heritage. If you neglect your spirituality, you're definitely rejecting yourself as a human being. You definitely do not know yourself. Who are you? Where are you going? So now life is a puzzle.
please asihlanganise le puzzle ukuthi sizokwazi ukuphokophela sini phambili. Angithi yabona into esinjalo. So-ke ungahlupheki empilweni ekubeni usizo lukhona. So makhehla sihlanganeni sibe yimbumba. Please do subscribe. Let's communicate. Asikhuliseni, let's grow each other and aseni phambili. Inkosi ibe nani. And then I like to make live stream. So if you agree on that, please communicate, and then I'll tell you the date when ngizoyenza i-live stream sizokwazi sikhulume ke manje and answer any question that you have, and then sifunde siye phambili. Gama lami uMoyeni kaNkosi. Nkosi yami. Ndawo.